Xola sisi. Njani kodwa? Hayi ngiyaphila botwana. Hayi ngikhona nami. Yazi mengithi angikubuze igama lami lona nguSifisi. Oh hayi elami ukhethi. Khethi ngiyajabula ukwazi. Yazi njalo nangikubona la udlula. Hayi inhliziyo yami igxume esandleni sokunxele, igxume lesi esandleni sokudla. Ungasho. Angazi noma sisi noma mhlambe uzobe ubhizi na ngomgqibelo. Kuzobe khona umcimbi okhona la eholweni. Hayi ke mhlambe kungenzeka. Angazi noma nizokwazi nokubona khona. No. Phetheze yankela. Umoja. Bethanda ukuyidlala la. Hayi ngempela ngithanda lona le. Ya ngiyakhumbula. Inlado uyifihla. Akho lutho. Khethi. Muhle. Hayi sithombe nje sihle. Khethi. Yathandekana. Sure. Yazi ngabe ukhuluma naye sasekhona isikhathi. Sasenza isinqumo sakhe. Manje mina angimazi umfazi ofuna ukushira indoda yakhe nabafazi abayi4. Abafazi abafani. Abathanda izinto ezifanayo futhi. Yazi ukuthini wena Sifiso? Lo mntana lona if uyamthanda uzomlwela. Hey, Sifiso, ungayingeni leyo nto. Ukhethiwe wayithathela isinqumo sakhe. Nawe qhubeka nempilo yakho man. Uzomthola umuntu okuthandayo. Cabanga ukuthi uqinisile bafu yazi. Yazi ukuthini? Akunakudla ne so ngizohamba ngiyothenga. Nginayo imali ngokuthenga ukudla. Okay. Bye bye yes. Bye bye sisi, hambe kahle. Bye bye. Okay. Kopa 20 ranta ya taxi. O ya kae? Ke tropo. O lo etsang? Ko tlapo. O ya kwana dibesheng tsa lona? Mama ke tlapo fela. Wa tseba ke ngwanaka? Dikwaito besh tsa lona ha se mosebetsi wa nnete. Ke masawana fela. Ntho tshwantse o ithutele yona ke di-computer. Mama, at the end into it lo ba successful wena tlo bona. Bye bye. Hey. Bye bye. Walibamba uzoma. Wadlula emntwini wokuqala, wadlula nowesibili. Wabhekana no-goalkeeper, walibasela phakathi. Ihlwele zamemeza ngokujabula. Ngathanda ukufundela okunye baba? Yebo mntanami, okungaba mnandi ukudlula lokho. Uyazi mawufunda, ungithatha ngamehlo engqondo ungibeke endaweni. Uyabona ke ukuthi anilahlanga kokungifundisa. Uqinisile. Siyabonga impela mntanami. Hayi ngijwayele nje usisa abantu. Kanjani? Kenza lo sisheshe liphuma. Angitholi kahle, angitholi kahle. Hey, oh. Hey, mfana wale wantuthu sebekuzamile ngomsebenzi usuven boy. Hayi cha futhi siza nje. Asithembe ukuthi awuna nkinga. Hayi mina nginankinga as long as ngeke uthole lutho. Siyavumelana nawe. Impela. Okay. Hey, ubekwa yini? Ngiyuvo, athi sale kundlula. Okay, ngisebhizo kwamanje ngicela ngilinde lapha ofisini. Sure. Xola sisi. Ulela ntangithi.
Ulerato. Sifethu. So sebenza. Ha? So sebenza la. Oh, hayi cha kusizasiza nje sisi. Okay, ngiyabona. Mfana kaNtuthu, siyabonga sancancazi yazi. Akunankinga bhuti uxolo. Ngicela ukubuza ukuthi awakabi naso isikhala. Yo, ngeshwa nangebhadi akunalutho. Sora skis babu yazi. Yo. Hayi, baningi abantu abadesperate lapha nje. Yeah, sure, phela bakhona. Wena desperate kangana? Angikho desperate mina ngitalented. Soqala kanjani kule business yomculo? Ngiqala ikhwayini yasesontweni nasesikolweni. Yabona ikhwayini yasesikolweni nasesontweni no-performalize yawo. Khona umehluko omkhulu lapha. Iko-ke ngikunikeza itape. Wilalelile? No, azange ngithole i-chance. Oh. Azange ngithole i-chance. Uzongifonela ke uma uyitholile i-chance. Oh. Asithi ngiyayilalela this afternoon. Ngaba njani sihlangane e-restaurant and then we talk about it. Kanjalo nje. Kanjalo yini? Angizenzi mina lezo zinto. Wena uzonginikeza igig makabe uyazi ukuthi ngiyadeserve. Okay. Ngizoyilalela bese ngiyakufonela. Sure. What? Much. Itha. Bafo. Hamba njani? Hayi azameka bafu. Yeah. Hey. Ngithini? Angikhona. Hamba njani ndaba sibani? Hayi, uyalena le kodwa kuyancenga. Shame ungawari kuzolungezwa. Sometimes vele kuye kuthatha isikhathi but ikhona into ezoqhamuka. Cela bani? Yes staff. Bafethu, uzongicava ne? Bye bye. Sha. Oh, bafo. Usudayisa insanga? Hayi. Angidayisela ama-customer ambalwa nje. Hayi ningangena nje. Hlalani likhululeke. Madlokovu. Singakangeni enkulumisaneni. Kukhona udabanyana oluncanyana nje kufanele sithi ukulibamba bamba. Hayi ngokwedelela. Kodwa ke induna ifanele ibe nesiciniseko sokuthi lo untombazane usayitshitshini. Ungani ningathathi lokhu okushiwo indodakazi? Siyakuzwa lokho Madlokovu. Kwakunjalo mandulo. Hayi kulenzuza namhlanje. Ngalomkhonyovu khona. Ifanele ke induna ibe nesiciniseko. Hey. Hey inhliziyo. Kiwapi namhlanje? Hayi mhlawumbe ngizophindela ezantsi eklabhini. Nangomgqibelo ndoda. Hayi man. Awufuni sithathe round sithi jwe ngikubonisa iyovile kancane. Ngaphela, ngibona abantu abangcono. Sure. Hey, yabo ibhluka lakho lihle baba. Kodwa ngathi ngakutholela ihembe. Cabanga kanjani ngalona? Hayi, anginankinga nalapho. Akho ke. Siyavaya ke ne? Hayi, ngizokulinda la. Okay, sure. Awuzameleli mfethu. Sibani?
Ijarara le nto man. Siphethe amatariyana le phana. Amatariyane lawe nomokola back door. Kahle. Satsipayisi. Ngcono ngizozama yona le. Sure, boss. Cheers. Yeah. Mthatha kumele uthole ngathi le green yana vele ube yi-green mamba. Esibali, athi ukushaya indiyandiya kayi-1 kayi-2 nje uthi sikubone. Cheers. Wena. Manje ngoba ngathi unepa amasimba yini? Ngathi style man chama abantwana man uyabona. 10 cheers. Uyazi. Oh my God. Cheers. Lalela kasidaba. Ungalaleli lemuhu man. Sokulaha ingane man. Yabona la Jozi Sibali. Mina uhambe ngathi unenyuko Sibali noma unganayo Sibali. Yabona abantwana amasabuni bazogcwala ngawe Sibali. Sesithola ukuthi No, yazi now cha. Yabona mama nenyuku kumele uyifake inkawu zayo ispinza. Nehasi I mean my khona mina igada. Amajita azogcwala ngawe. Mfethu yabona njengenyoka uvele nje esithubeni. Hola Sibali. Angithi ubaba. Uyazi. Wet. Kasidaba. Yabona ungayinaki lezi ipara lezi. Nizokuhlanyisa ukrena kanjani? Hayi madoda. Hayi lihle impela ihembe kodwa hayi. Ngcono mina ngiqoke iskipa sami. Ngiyabonga. Soyangala. lahle lethawu. Lahle lethawu. Ay awuthakini now. Hayi lalela nami usugwarathi manje. Hawu. Angimkwadi manje mawahlahla amehlo naye. Cha. Alright. Eish, ngaze ngaqeda lo msebenzi yazi. Mara mzala mangitshela. Ngoba usifiso sakakhona lesi sanhlala nathi mara kunjani? Right. Uziphethe kahle kanjani usifiso Chomi? Awu, uyakhohlwa nokuthi ukhona. Uyavuka cabanga iSaturday, uyavuka uhambe uyofuna umsebenzi. Serious? Ngisho ukuthi uzo-influencer leya welile leyani. Next. Kuhanjiwe kwayoblonywa. Wayoblonywa. Hayi, le ifana nowelile ke leyo. Hayi. Yazi usifiso. Ungikhumbuza uwelile asafika la eJoburg. Bekayazi into bekayifuna. Bekaambishasi manje akas Benjamtshele phela. As beka romantic Chomi besenza izinto kumnandi manje. Indaba usifiso lo yenza ngibe so. Uyamazi nawe unjani? Hayi yona ngiyakuza. Mara khumula ngami no Steve. Thema sekushaya 8 months bese kuphele yonke le romance. Mara still impentshana. Kodwa mara wena mngani wami iwanto engangitshela yona. Yabona into mawe yakho. Sure uzoyazi. Umfana wami lo family yami. Yazi mara amadoda kulomhlaba lo angeke siwakhona yazi. And futhi makuwena Posh angeke uzokhumbula. Holela. Ayitha. Yazi Fox inesikhathi. If bekunesikhathi njengawo my darling, my better than a totally boyfriend. So isikhathi. Umbhedo lo yazi. Wena nje ukuthi nje uziphathe lo uvalo uyasaba. Yazini inhliziyo ephukile. Iyaphola sisi. In 3 months sipine uhlukene no Steve angithi manje. Hayi phela sekuyisikhathi sokuthi manje ubanjwe, udedelwe, usondezwe. Unyaka wonke ungathola amasparati. Ayikho natural leyo nto nethuli. Yazi Chomi relationship iyadingeka nayo ungamameli lo. Hayi lezi. Into engakutshela yona mina sisi ukuthi kumele ukhwele esihlaleni siyahashi yabona. Ugabavule. Kuzoba mnandi. Fox. Hayi yazi advice yakho mina ngiyayibonga sisona. Ngiyayibonga. Bafethu as usual ngiphethe izinto ezigrand. Ideri izwakele, iphunga lizwakele. Usitshontshe lento lezi. Yazi. Ngempela kufanele atshele ukhethiwe ngalolu daba baba. Kodwa mama ngalikhuluma kanjani udaba olunje nokhethiwe? Ho. Uma wena ukuvumela ukuthi kwenzeke lokho, uzokwazi ukumtshela. Habe. Khethiwe. Ma, uza lapha. Khethiwe.
Abakhongi bathi ufanele ukuba uhlole ukuthi umhlabathi ongakalinywa na. Ha ma. Bakufanele ukuthi bangikholwe. Yazi ngeke ngalikhuluma lolu daba. Kodwa bagcizelela ukuthi ukhethiwe kufanele uhlolo. Ukusho ukuthi akangethembi. Hayi. Bathi khona nje lokho inkosi inganelisekanga ngakho. Lento baba ihlambalaza ukhethiwe. Kanti futhi nathi baba basihlambalaza. Uma singavumi ke ukuthi ukhethiwe ayohlolwa, sizobe simvimbela ikusasa lakhe, angithi? Isithunzi sakakhethiwe baba. Sibaluleke kakhulu kunomnotho nezikhundla. Ukweseyisa nje kuphela lokho. Kwalaphi ke ukuthi ukhethiwe ahamba ukuhlolwa? Kwalaphi? Masemvumela ahamba ayohlolwa, angithi? Ama-CD expensive la malanga. Into yenzayo vele thatha original ayipheka kuphuma ama-CD yawo thola abantu sebewathenga ngabo 20 rand. Ulalele le tape. Yeah, sure. And Yeah, ngathi interesting. interesting. Yabona i-14 sizoba nenkinga. Khona umuntu bekufanele aperforme la. Manje ukhansela so if yasifuna leso slot isabo. Yes. Why ungalapha ebhouse order drink oyifuna and then mina ngizojoyina later. Okay, sure. Ngisane isikhathi so uzokubona later. Kunjani sisi? Khona njani? Ngikhona. Manje Joe, uthula ungiphikile mfethu. Awukuhle uzodlani? Saturday. Ngizobe ngikhona sisi noma kanjani. Yo, hey, mfana wami unesitrefe njengebhondi, njengomosquito ebusuku, eh? Xola kancane. Njengobesha nje. Hawu, mebethi nje hawu, uma bengifuna nje lo mkhakha lo, hawu ayikho enye indlela engafunda ngayo ngaphandle kwala, na kanjani. Ubani kutshele lo? Abantu bayakhuluma. Asithembe futhi ukuthi awunankinga nje bangiqoqa la. Yazi le ekhaya amabhodlela emthajolo kube ingozi ngempela. Igama lakho uSwiss. Jero. Nathanda ngathi brajeyo. Ala mfana wami uma uzimisela ukuthi uyawuklina ama-glass la ukorokoropo. Mhlawumbe ngakuzala. Awu ngempela futhi. Hawu Nkosi yami. Ngiyabonga futhi, ngiyabonga. Ngiyabonga sisi. Yo. Ya. Na kanjani umgqibelo ngizobe ngiyo? Useyiswa yini? Usifiso. Msisi, hamba ngene ebhavini manje. And then uhlekiswa yini? No, uSifiso usewumashanela lapha eziyawo. Manje uright wena Sifiso wena wenza kahle. Ngiyabonga. Uhlekiswa yini kangaka? Uma ngiyahlekisa. Usuke kumena uDJ uyomashanela. Hayi, angaze ngithi ngifuna ukuba uDJ mina. Hlala ngithi nje mengingena kwi-music industry kuzoba ngcono. Weyile kanti unjani? Wayefuneka umhleke ngoba ngabe ujabulile ukuthi uyasebenza. Yazi wena bengithi uyogeza umsisi. At least uyasebenza yena. Wena ke wayenza since back retrench. Wadilizo. Yeah, utshela ukuthini? Ufuna ngenze njani Thula? Nami ngibe umashanela. Hayi ungijwayela kabi ke ufuna lo ngikhulumela nomsisi. Nami kahle.
iqiniso likhona. Into Ngadlula kodwa ungafinyeleli. Ngoba yini? Kuba kufanele. Kufanele uqede isikole kuqala. Hayi ngilinde iminyaka emibili yonke. Ngiyazi kodwa umthetho. Ngakuhlonipha lokho. Ya, ngakuhlonipha. Ngathatha sonke isikhathi osidingayo.